Oh, siyanibingelela kwamhlaba. Sithi-ke silandeleni-ke yani ku-YouTube nifike nilindele khona isihloko sethu esikhuluma ngokuhlukanisa phakathi kokuthwala nokuthwasa, ukuthi kahle kahle zihlukene kanjani lezi zinto. Ukuthwasa uthwasela ithongo lomuntu owayekade umngoma wasekhaya. Ukuthwala wethweswa amandla esikhwama, ukwazi ukusebenzisa isikhwama somuntu owayekade eyinyanga ekhaya. Inyanga-ke iba inyanga ukuthi ibe nesikhwama ney'gubhu. Uma wena kuwukuthi wayeyinyanga ukhokho noma umkhulu wakho noma kini kunomnyanga bakini obasala phansi isikhwama, awudingi ukuyothwasa, udinga ukuthweswa imimoya ngoba ngesikhathi ehamba emhlabeni umkhulu wakho noma ubaba wakho noma ubani yethulwa imimoya. Kwahlatshwa inkomo yokumphelezela bese kuhlatshwa inkomo yokwethula imimoya. Wena-ke uma usuthatha isikhwama sakho uyathweswa, uthwala imimoya.